Ungahamba uze ufike eTimbuktu uma uthanda. Akekho umfana womZulu, indoda nje yomZulu ekuseva ngokuthi baby efonini yayo, baby. Hayibo, indoda yomZulu ikuseva ngokuthi masibani bani, manyambose wami, mazondi wami, macele wami, mamphumulo wami, ubaby nje. Abakaze nje basevane ngawo. Mekuseve ngobaby, yazi ukuthi akasalikhumbula igama lakho and akasazi isibongo sakho, futhi akanandaba nawe. Uma eyimisele nje ngawo ukubiza nje ngomasibanibani. Yona nto ke thina ke siyazi uyi-romantic ke kubantu bakithi. Lokubiza ngobaby nje, awukuhlale naye umbuzo ukuthi awukungitshele nje my full government name, ubone ukuthi uyalazi yini. Kalazi. Mewukuthi uyalazi, it's even worse. Baleka ngenyawo zombili. Shuthi unaye umasibanibani wakhe asemsevile. Yikho nje indoda yomZulu sevana ngobaby. Yathi thina before silisho igama lesiNgisi siqale silicabange ngesiZulu silichaza ukuthini. Imagine ke nje umuntu wakho kuseve ngongane. Ingane. Uyayizwa nje leyo nto ukuthi hayi, ayihlangani. Umbuzo umuntu wakho mekusave ngobaby. Akungcono ngisho umakhenikha kunobaby. Ngamane ungisave ngomama wepizza, umama othungayo, umakhenikha. Baby. Ayi. No. Kaze nje kube right nasemandulo nangey'khathi zethu, namanje akukho right.